Silana namhlanje sisebenzisana no-Disaster, kukhona u-Disaster no-Cocta. Kule program esenzayo sithagethe abahlali baku-Kennedy Road ku-Ward 25. Isizathu ukuthi kunezinhlekelele eziningi kakhulu kuleya ndawo. So sibona ukuthi asiqoqe abahlali bakhona sizobafundisa ngokubaluleka kokuphepha endaweni abahlala kuzona. Since kunemonakalo, abantu bayalimala, bayashona bese belimalela izimpahla zabo nemizi yabo. Lana-ke sizobafundisa abantu ukuthi sikwazi ukusebenzisana nabo ezimweni eziphuthumayo. Uma kwenzeka kuba nomlilo, sibakwazi ukusebenzisana nabakwa-fire, nabakwa-operations. Mebefika endaweni zabo bakwazi basebenzisana nabo, kungabi khona ukulwisana. Ba-understande ukuthi uma ngabe u-fire department ufika, yiziphi izinto ey'lindeleke ukuthi siy'thole emphakathini. So nje baselana sizobafundisa, sizobaqwashisa ngomlilo ukuthi umlilo uyingozi kangakanani, nanokuthi yiziphi izinto ekumele bay'gqikele emakhaya. Singakhuluma ngey'tofu zo-paraffin, amakhandlela, omentshisi, amagesi. So njengoba bena siyabafundisa ukuthi lezo zinto ziyingozi kangakanani kubona. Siyagqugquzela-ke nothi abahlali baku-Kennedy Road kuphela, nabo bonke abahlali basezakhiweni baningi kakhulu. Sicela ukuthi baqikelele kakhulu ey'ntweni ey'phathelene nomlilo, ukuthi baqikelele uma kunomlilo bayisebenzisele emergency number ukuze bafone icishamlilo, ngoba icishamlilo ziqeqeshele ekutheni zikwazi ukusiza abantu. Bona sizobanikeza ulwazi olu-basic ekutheni bakwazi ukuthi bazivikele ngalesi khathi icishamlilo zisendleleni.